Insangu sefaniye. Ntwana yena insangu imnandi kanje. Yebo insangu mfethu. Yeah mina. Mina mfethu sifuna ukufocus lapho khona. Sifuna uba clean mfethu. Sifuna ukukhandela umama mfethu 2 room onamakamera u7. Kanjani ntwana? Tshena ntwana yami. 2 room onama room awu7. Uzobe ikhona ibathroom lapho. Okay mfethu. Tshena mina ngizofika mfethu. Ungibele ikamera lami la. Ungifakele iroom nami uthi room wami njalo uJesu. Yazi ngiyajabula mangibona abantwana baJesu usiyami. Sisacela isitulo ngidlale phansi naphila kodwa lapho sisacela isitulo bakithi kwangcwele. Mfana isitulo. Yazi bazalwane ngiyanithanda ngoba ngibona ushintsho uma ngibuka amehlweni. Ngibona impuntsho la uthi ngiyabonga mfana wami Nkosi kubusisa ibe nawe. Amen. Lo mfana uzoba namabhizinisi. Yazi uJesu uthe mangibiza kuleli ikhaya ngabona ukuthi kuzoba noshintsho. Yazi mfana wami ibhizinane empilweni. Jesu uzokhipha wena ebumnyameni akufake ekukhanyeni. Yeso ngihamba noNkulunkulu nje ngikhuluma ngizoletha ibusi. Jesu uyaphilisa. uNkulunkulu simakade. Uhamba nathi yazi nizoletha ushintsho la ekhaya konke engiyibonayo. Konke engiyibonayo. Wena uhamba noJesu wena. Ngihamba naye impela endleleni emaweni. Ngihamba noJesu. Man. Angithi uthi uJesu washintsha amanzi angithi laba yiwayini. Yebo kunjalo. Yazi ngcono ba mana awashintsha. Yazi ngcono ba uyafunda iBhayibheli uyabona lapho kwase kuyisimo uJesu wayeseshintsha amanzi wayesekukhombisa amanzi. Cha kahle mina bafethu. Ngiyayisecathulo la. Athule ngidayisa. Yebo. Ngiyabona. Isicathulo lesi.